Ngabe ngithi kini sukane emakhaya la kuzalwa khona nina ngokwesende la ukuthiwa khona kubo kababa. Uma ngabe baba beningenzanga lutho niyeka amalume niphiya ukuthi naye nihlawuliwe. Uma sekuvethe ukuhlawula kusho ukukhokhela umuntu ukugeza amagceke akusikhonto umuntu usukumkhokhele anikuboni kahle. Kufika omunye umhlonishwa lapha kumina njengoba vele kujwayelekile nje usefika kumina ke uthi ukangema le nkulumo ngangcono ukuthi uyayiqopha ngithi mina baba sekidinga sokuthi ngiyiqophe le nkulumo ngoba bajwayela abantu ukufika la sixoxe ngezinto ezinye abasuke bekhuluma ngazo. So masingathatha ubufakazi kusho ukuthi nganini ngaso sonke isikhathi la siqopha nobufakazi kukhululeka nje. Usethi ngaba nenhlahla ngatholeleka kamalume mina kuma baba noma abacacile kodwa ngaba nenhlahla ngokuzaleka kwami ngazaleka kwamalume ngatholwa khona. So nje ngiye ngibonge lokho ngendlela isalukazi sami ezizaluma esingibheke ngakhona esingafuni lutho esingilwele khona esesingilwele ngakhona. Wathi Madlokovu le moto engihamba ngayo wathi mina ngisebenza ngithathela abantu impahla wardrobe nanembhede yini suku nosuku nje ngiphila lo msebenzi nemize u2 inamakhosikazi amabili kodwa ngingodosi le neyayikasini ngokuchaza kwakhe. Usethi ke ngithe kade ngiyokwenza umcimbi wetiya komalume uthi wemfuko kwaMadlokovu awukhulumi woningane wanedlozi likhona. Ngithi mina ya ngoba vele ngisuke ngithule nje umuntu mase kwechaza into ngithi mina hayi ngizilalele kuphela mina baba. Uthi ngithe kade ngiyokwenza itiya ngenzela ugogo ngifake isiphandla ngapha esinxeleni ngifake isiphandla nje sami kahle kade ngenza umcimbi ngendlela waphumela ngayo lo mcimbi ngaphuma abantu bangivuma Dlokovu kwakuhle kanje yana kwabonakala nje impethu hayi cha lo mcimbi uvumelekile ngoba mhlawumbe amasana khona uzobona mhlawumbe noma uthi lithi khif kancane liphinde liqhubhe uthi nje ungabona nje manje senzeka lo mcimbi lo ongangiwenzile. Uthi kutheke sengibuya khona kwaba yiviki elilodwa wathola ucingo ukuthi uma ngabe ihambela amalokishi onke uyifisha inamba yakhe ayishiye inamba yakhe ayishiye so uhleze efoyela abantu abaningi angabazi futhi nami ngoba hleze kwenzeka nje yenzeka umuntu ngumsize anikeze omunye inamba uzothi umuntu hayi ngingasolunde ngithele kubani uthi wakwakufoyela mhlawumbe ngiwasemnambithi ngithele kubantu wakwakufonela kuyenzeka into kanjalo abanye beyifuna inbox njengenjwayelo. Uthi ke athola ucingo luthi icela zolanda impahla ngesonto eFree Market lapha. Mefika lapha na ke ukuthi eFree Market uyobheka uyolanda lo mpahla bese inkulumo mase efika eFree Market ishintsha ithi hayi khona ngqo ngaseceleni kwakhona cethazola eze ngakhona shuthi nothi la okujwayeleke la okusuke kuphithizela khona abantu hayi le ndoda ixakeke uthi le mpahla le kanti efune ngiyilandela uthi afika phake ithi lensizwa ngizoqhamuka ngoba kusemgwaqeni mese ithi ngizoqhamuka ngiyeza ithe sekanjalo uthi ithe passage ngala kwaqhamuka umuntu nangale ngaphambili kwaqhamuka umuntu ngapha ngemuva kwaqhamuka umuntu ayi ithi lensizwa ithuke ukuthi awula umuntu lantu abaqhamuka ngapha nangapha kodwa bese ithetha hayi mhlambe lo ngoba de echama lapha imbono uzodlula nelo ngemba futhi nakhona ukuza kwakhe akakhomba ukuthi bahamba ndawonye isinakeloza phambili ithi bese kungena ikhona ithi ngiqhamuka ngaphambili ngiyeza ithi okay ithi mase ithi ngiqhamuka ngaphambili ngiyeza ngoba kuyena ke lo muntu ithi mithi yabuwa lo ngala ecena vela khipha isibhamu la ithi vele lensizwa ayibona ukuthi ayisekuyibhemeleke manje ithi bese ithi awu Nkosi gogwami imbiza ngesibongo kade ngizokwenza umcimbi ungangilahlana ungangidayisana ngicela unginikeze umzuzu wokugcina uma ukhona la ngiphazame khona la ngone khona ngiyaxolisa gogwami ithandaza ngalosikhathi lo mzuzu lo bhuti eza fast esekhipha isibhamu la ithi ayiphakamisa izandla wona ngokukhulisa ikhompyutha ayikho empini ngoba ithe ukusuka ngethambo lo baba lo ngoba uthe ukuphela ukuphakama wathi ukuphakamisa izandla uthi kwaphakama isiphandla sesinxele kusabonakala isiphandla siphakama simanzi de uthi emephamisa izandla kanje uthi lensizwa uma ndoda hey man shit so nomfethu ngeke sithathe imoto yakhe ayiyeka wena ngiyakwazi ngaselokushenela ukuthi angikwazi uthatha imoto yakho ngizosodila naye lo kade ethi usikhiphela ulayini wale moto shuthi lo layini lo ubukhisho umuntu onjani omazilo bathi hayi baba khululeka hamba nje hamba khula sifune ngisho imali yakho hawu kanti bawuthatha imoto yami wamangala lo baba wathuka shaya imoto yakhe wahamba. Savele salokwazi sathi bengeke ngize ngivume mzukulu wami ukuthi ufe kanjalo sesifika ngesibonakaliso kuyena
ngenhlahla siyafika kuyena kodwa uzalwa emshadweni kuwumanje uhlala kubo kumanje wena uhleli kwababa uyazi awubhilongi ngaba futhi idala lesibheza amalume ubhizi kumanje uhlanganisa ukuganwa uthi ukuganwa wakho kuzoba yini ngeke kuzobe impumela ukuganwa kwakho ngoba uzoba umnomzana baba kusola kobanda washona baba kumfana uzoba umnomzana kanjani wena ubaba wakhe umfana uzoba umnomzana kanjani baba wakhe umfana ilazi la ngiphazamisa kucinga ngakho ingane zakwethu into ekufanele niyazi ukuthi into masikhuluma abanye bawo bazazi bayibona namadoda amadala ingqala ukuthi ehlezi ivuka mangabe ifike kumina lapha nina yazini ukuthi uma ungabe uzaleka amalume awunazi isichibelo kumele usenze hamba kwamalume ubhilo ngakhona ngoba uzoba nenkinga uzogaywa kababa zikushaya into kubiyo lenkathi sihlale sithini kunini hamba kwamalume uganile khona ngeke ukwazi uba umnomzana ekubeni ubaba wakho ewumfana vele ngoba ekuhlawulile bengakhokhanga bese ngiphinda ngichaza ukuthi 2026 2027 2028 2029 30 2030 angizile ku social media ukuzophikisana nombono womuntu awupost evidweni yakhe noma uthi ubani ngezela abantu abahleze bengisendela izinkulumo ama inbox noma mhlawumbe ama video abangawa understand na ku WhatsApp abathi umuntu unelungelo lokukhuluma noma kuthiwa yipi video uma ngathi ethi umcaco wesintu umbhedo ilungelo lakho uthasho njalo wena ke umqondo wakho umusebenzi wena ozobe usuhlungu ukuthi ngempela lenkulumo ayikhuluma ifile into uyithathe hayi ukuthi ufune ngibe namanje ukuthi ivideo yakhe mina ngiqophisana nalo muntu angizoqophisana nabantu ku TikTok angizoprovela bani ngolwazi cha akekho umuntu engemprovelayo mina la social media no yet akekho futhi into oyisitha sami futhi ngeke kuze kube khona njalo so ayikho into ekuthiwa yoba inkulumo mpikiswane nginawo nomuntu umbono womuntu ngevideo yakhe noma ubani ane ngikhiphe mina mulandela mina nje ungikhiphe lapho noma ngabe uthi uphikisana kanjani nesintu ungikhiphe ngiyabonga ngethuba hambani komalume ayikho into ezoyiganula lapho kababa ngiyokubuza sekubhajwe ithi ngilethaza insomo ukuthi ngathini kuwe yabona nini komalume is powerful kohleze ithongo lakho linamandla namanje ngisasho abakhulumayo ke bethi bona ayikho ingane zayo kamalume kube ngeyakhona ingane yakhe sibonga sikayise ilungelo labo phumani ke nini ekutheni mina ningikhompithe nabo noma lokhu ningixhuma nabo wonke umuntu unelungelo lokukhuluma ivideo afuna ukuyikhuluma ngefoni yakhe angizili kuzokhompitha nabantu ku social media ngizovezela isizwe esilahlekile nesifuna ukucosha ulwazi nesifuna ukuzwa ingakho ngisho umuntu ongithukayo uright ngokwakhe ngoba yena ubona ukuthi ngcono abonge ukuthi athuke ngiyabonga ingane zami ngithi uNkulunkulu anigcine ananjise namathongo akini ube nomehluko lonyaka 2026 sibonge YouTube ngikhona na ku Facebook ngibonge ngethuba